Size kanje nje. Hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah. Alibonga igama lika Jesu. Mfundisi ngiyalibingelela ngegama lika Jesu. Ngibingelela umfundisi umlotshwa lo mama egameni lika Jesu. Bandla lonke ama-elders egameni lika Jesu. Amen. Ngiyakubingelela mama egameni lika Jesu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ngiyabonga mfundisi ithuba. Amen. Ngangibonge nje noma ungabongeki kahle ngiyabonga. Hallelujah. Ngaphandle kokuthatha isikhathi ngicela sivule Acts chapter 5 so bala amavesi nje abe manengi. Xolisa ukulimisa isikhathi eside so bala amavesi abe mbalwa. Acts chapter 5 verse 12. From verse 12 to 15, 17. Acts chapter 5. Khona ungasibalela. Acts chapter 5 verse 12. Verse 12. From verse 12 to 15 and 15, 17. And by the hands of the apostles were many signs and wonders wrought among the people, and they were all with one accord in Solomon's porch. 13. And of the rest 15. Insomuch that they brought forth the sick into the streets and laid them on beds and couches, that the least the shadow of Peter passing by might overshadow some of them. 17. Then the high priest rose up, and all they that were with him, which is the secret of the Sadducees, and were filled with indignation. 18. And laid their hands on the apostles and put them in the common prison. But the angel of the Lord by the night opened the prison doors and brought them forth and said, Go stand and speak in the temple to the people all the words of this life. And when they heard that, they entered into the temple early in the morning and taught. But high priest came, and they that were with him, and called the council together, and all the senate of the children of Israel, and sent the prison to have them brought. But when the officers came and found them not in the prison, they returned and told, saying, The prison truly found we shut with all safety, and keepers standing without before the doors. But when we had opened, we found no man within. Amen. Verse 12. Kwenziwa izimangali nezibonakaliso eziningi ebantwini ngezandla zabapostoli. Bonke babenhliziyonye besethempelini kaSolomoni. Verse 15. Ngokuba bakhiphela phandle emgwaqeni abagulayo
babeka emacansini nasezinhlakeni kuze kube lapho eza uPetru isithunzi nje sakhe sisithibeza abanye kubo. Verse 17. Kwase kusuka umpristi omkhulu nabo bonke ababenaye abangabehlelo labaSadusi bagcwala umhawu, bambamba abapostoli babafaka etilongweni. Kepha ingelosi yenkosi yavula iminyango yetilongo ebusuku yabakhipha. Hambani nime nikhulume tempeleni kubantu amazwi onke alokhu kuphila. Amen. Siyabonga, ningahlala phansi. Hallelujah. Ngibingelele futhi egameni lika Jesu. Hallelujah. Bengingana theme yale message, but kufikile nje kusisakhonza. Amen. Itheme ngithethe ku Matthew chapter 10 verse 19. I will say, when they arrest you, do not worry about what to say, how to say. At that time you will be given what to say. Amen. Let me make it just short. Amen. Don't worry about what you are going to say in whatever situation. Amen. Sometimes you have to do something, you have to react, you have to say something. Amen. And you don't have anything to say. Amen. But ungawari. Amen. Libonga igama lika Jesu. Ungesabi ukuthi uzokuthini ngaleso sikhathi. Amen. Le verse kwakunguJesu eshuma abafundi. Amen. Ebathuma ukuthi beyishumayela izizwe zonke njengomfundisi bekhuluma ukuthi abeyishumayela izizwe zonke, kodwa ekuhambeni kwenu kuzoba khona abantu abazolufaka enkingeni belibopha bomthetho. Amen. Kodwa ningesabi. Amen. Ukuthi masenimoshiwe lizokuthini, ngoba ngiyazi lazi ukuthi liyokuthini. Amen. Kodwa ngaleso sikhathi uma sokumele liphendule. Amen. uNkulunkulu uzoprovide ukuthi lithini. Amen. Libonga igama lika Jesu. Hallelujah, hallelujah. Lapho esibale khona sibala ngoPetro. Amen. Eshumayela ivangeli. Amen. Ephilisa abantu. Libonga igama lika Jesu. Eshumayela ivangeli ephilisa abantu bezi ukuthi kule ndoda eshumayela ivangeli abantu sebephilile. Amen. Laba bengazwanga izwi likaNkulunkulu kodwa begula beza. Amen. Lithi ngobunengi babantu asebeyibo abantu bawengasabathifaka izandla. Amen. Kodwa basebephila ngezithunzi. Amen. Uma uPeter edlula ngeshado yakhe nje, uma ebathinta babephila. Amen. Abagulayo laba limoya engcolileyo, abalamadlozi. Amen. Babekhululwa ngesithunzi sika Petro. Amen. Kwaba lelunye uluhlu lwabantu kwalungamaJews. Amen. Kwakuthiwa ngamaSadusi. Amen. Baba nejealousy. Amen. Lithi iBhayibheli baba nomhawu. Hallelujah. Ukuthi kathi kwenzakala njani, uPeter wenzani. Amen. Libonga igama lika Jesu. Mhlawumbe bakhona. Hallelujah. Abantu abahamba bebe nomhawu. Hallelujah. Empilweni yakho. Libonga igama lika Jesu. Befuna ukukulimitha somewhere somehow. Hallelujah. Ngokwempilo yakho. Amen. Libonga igama lika Jesu. Lithi amaSadusi ahamba aba nomhawu. Amen. Baba bopha. Amen. Babeseje uPeter ngesikhathi bembopha siza ukuthi waphendula wathini. Amen. Hallelujah. Ngoba iBhayibheli lithi asibambene nenyama negazi, kodwa silwa lababusi balobu bunyama. Amen. Libonga igama lika Jesu. Asibambene nenyama negazi. Amen. Asinawo amandla okulwa ngephysical thina. Amen. Kodwa silwa lemimoya. Amen. Libonga igama lika Jesu. Lithi bababamba babafaka kuphi? Entolongweni. Amen. Sebebafaka entolongweni phakathi kobusuku. Hallelujah. Libonga igama lika Jesu. Uyabona iBhayibheli uma likhuluma ngobusuku,
likhuluma ngezikhathi ezinzima, amen, empilweni yomuntu, amen. Kuyafika ubusuku empilweni yomuntu, amen, engakwazi ukuthi ethini ngabantwabakhe, amen. Kuyafika ubusuku empilweni yomuntu, amen, engazi ukuthi uyokuthini emsebenzini ngesituation yabe isikhona, amen. Kube mnyama, amen. Iyafika isituation kube mnyama ekhaya, amen. Ungazi ukuthi ngiyochaza njani komunye wami le situation, amen. Kumnyama usentilongweni, amen. Hallelujah. Lithi yafika ingilosi njengoba iyafika namanje, amen. Phakathi kobusuku, amen. Yafika ingilosi, amen. Yavula iminyango, amen. Lithi bonke ababesejele, amen, baphuma. Kwakukhona ama-security, amen, iminyango ivaliwe, amen. Bathi befika labana abakhulu ababalindisileyo, amen, bezo-check ejele, amen, bathola ama-security enjani ekhona, le minyango ivaliwe, amen, kodwa kungena muntu. Libonge igama likaJesu. Hallelujah. Angazi yini namhlanje kulindileyo, amen. Hallelujah. Kukhona okumele kuthole ungekho lapho, amen. Angazi kusekhaya, amen, kusemshadweni wakho, amen, kusempilweni health yakho, amen. Kukhona okumele kwenzakale, amen, ngoba kusuka kusebusuku ngaleso sikhathi, amen. Awukwazi ukuthi uyokuthini, amen, kodwa uJesu uthi kubafundi lingesabi ukuthi liyokuthini, amen, ngaleso sikhathi. And yiso lesi sikhathi namanje. Libonge igama likaJesu. Yiso lesi sikhathi namanje, amen. Awazi udidekile, amen. Ufana nomama kaJesu esiyethuneni likaJesu, amen. Uthi angazi ukuthi ngibani oyokungisusela lelo lizwe, amen. Libonge igama likaJesu. iBhayibhili abafundi iBhayibhili bathi lela litshe, amen, lalifuna abantu abayi-40 mfundisi, just ukulisusa nje, amen. Kodwa uMaria bathi befika kuleya ndawo ekhathazekile, amen, kodwa engikuthandayo wayesiye ethuneni, amen. Wathi efika wafica ini ilitshe lisusiwe, amen. Hallelujah. Libonge igama likaJesu. Hallelujah. Hayi kukhona okususwayo namhlanje, amen. Angazi baphi laba abakucindezelayo, amen. Angazi ukuthi ngoba umuntu mayesenza ijealousy, ku-action kumele ayithathe empilweni yakho, amen. Ngabe wenza ijealousy ngepromotion yakho, ngabe wenza kuphi ijealousy, amen, kodwa kukhona kwenzayo, amen. Lithi baphuma lapho baya kuphi? eJerusalema, amen. Labafundi bakhe uPeter, amen, bafika eJerusalema baqala ukushumayela, amen. Bathi labana amaSadusi bebafuna babethole eJerusalema, bababuza ukuthi kade asishongo na ukuthi lingashumayeli ngalento. Bathi uPeter lithi waphendula ngesibindi wathi simele ukulalela uNkulunkulu kunani lina, amen. Libonge igama likaJesu, ngoba iBhayibhili lithi umkhulu ongakithina kulalo sezweni, amen. Libonge igama likaJesu. Sihamba ngesibindi, amen. Lithi iBhayibhili amadolo onke, haleluya, asemhlabeni nasezulwini ayakuguqa, amen. Lezi limi zonke, haleluya, zivuma ukuthi uJesu inkosi, haleluya. Namhlanje kuyase empilweni yakho, amen. Namhlanje kuyase emsebenzini wakho, amen. Libonge igama likaJesu. Nangu uNkulunkulu uthi izwi lakhe lihlaba kwahlukanisa umphefumulo nomoya, umkantsho namathambo, haleluya. Engikwaziyo ukuthi liyahlukanisa, amen. Asizi kubulala izitha zethu, kodwa ziyokwehlukana nathi, haleluya. Libonge igama likaJesu. Haleluya, haleluya. Libonge igama likaJesu. Uyabona kunendawo olo kunabantu ababonakala sengathi banosizwe empilweni zethu, haleluya, abathembisayo futhi, haleluya, sengathi bazosiza, haleluya, kodwa kuyibo abasicindezelayo, haleluya. Abanye size sihambe siyedinga ama-advice, Brother Charles, haleluya, ukuthi awungi-advise kade the same person othi umu-advise nguye umuntu yokunyathezela phansi, haleluya. Kodwa namhlanje, haleluya, ngelinye langa uJesu uthi hamba labafundi ubona isihlahla somkhiwane esasithembisa, haleluya,
sisihle, haleluya, siluhlaza, haleluya. Uma efika kiso ucabanga ulambile, haleluya, and siyambambezela uphuma endleleni yakho uya kiso lesi sihlahla, haleluya. Uma efika kulesi sihlahla somkhiwane ufica akunalutho, haleluya. Ngibonga igama lika Jesu, haleluya. Kukhona namhlanje izihlahla kumele ziwome, haleluya, haleluya. Kukhona okwakhulunywa kuyisiqalekiso empilweni yethu okumele kuwome, haleluya. uJesu wakhuluma amazwi phezu kwesihlahla, haleluya, ngoba imvelo ingeyakhe iyamlalela, haleluya. Lithi iBhayibheli umhlaba ungokaNkulunkulu nokugcwala kwawo, haleluya, nabakhe kuwo, haleluya. Ngibonga igama lika Jesu. uJesu wakhuluma ini? Amazwi esiqalekiso, haleluya. Isihlahla sabuna, haleluya, ngaleso sikhathi, haleluya. Ngibonga igama lika Jesu. Manje kukhona okuyakubuna empilweni yakho, kukhona okuyakutsha, haleluya. Asibambene nenyama thina, haleluya, kodwa silwa lemimoya, haleluya. Okunye mhlambe kwasilandela sizalwa baba umkhwa, haleluya. Okunye kwaba kithi sisezwisini zabazali bethu, haleluya, kodwa ukhona wasazi singakabi khona, haleluya. Wathi nginecebe elihle ngani, haleluya, haleluya. Ngibonga igama lika Jesu. Uthi uNkulunkulu kuJeremiya, ngikunikeza amandla okusiphula nokutshala, haleluya. Ngikunikeza amandla okwakha nokubhidliza, haleluya. Manje sinamandla thina, haleluya. Okumele kwakhiwe siyokwakha, haleluya. Okumele kubhidlike siyokubhidliza, haleluya. Ngibonga igama lika Jesu. Lo wakhayo uJehova engayakhi wakhelize, haleluya. Angazi yini yakhele empilweni zethu, haleluya. Wakhelize, haleluya. Angazi kwangenayo kwangangeni ngoNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uthi mina nginisango, haleluya. Konke okungena empilweni yakho ngaphandle kwami kungumphangi nesela, haleluya. Ngibonga igama lika Jesu. Kunesela elingena empilweni yakho, haleluya, lizophanga, haleluya. Kodwa nangu uJesu olisango. Ngibonga igama lika Jesu, haleluya, haleluya. Uyabona uDavid amayethi owakhayo uJehova engayakhi wakhelize, kufike something, haleluya. Eqhubeke ethola indawo uJehova engalindi, ulindelize, kufike something engqondweni yami le ekhaya elapha engibuya khona, haleluya. Kula emadorobheni kulabantu abake angiya extend izindlu, haleluya. So aba emadorobheni basebesakha abantu ama-back room, haleluya. Akuvunyelwa kithi le Ntombela ukwakha ama-back room noma kanjani, haleluya. Indlu yayi-extenda, and uma uyi-extenda uyi-extenda ngeplan eprove yimunicipal, haleluya. Bazakhela umazakhela, amen. Ngibonga igama lika Jesu, haleluya. Liyabazi ngilaba abantu bamothiwa ngumazakhela, amen. Bazakhele, haleluya. Iplan yangikhona mfundisi icatshangwe ebusuku, umuntu engahlutshwa ngabantwana uvele cabanga iplan, haleluya, elokuzakhela, haleluya. Ngoba abantu bayahlukumezeka ngempumelelo yakho, haleluya, ebese cabanga iplan ebusuku, haleluya, ebese efuna ukuvuka ezakhela, amen. Uyabona iplan yangikhona akayibhale ephepheni, uvele nje udwebe nje, udwebe ngonyawo. Bathi abantwana bevuka sokuvele i-foundation isiqaliwe, haleluya. Uzakhela umazakhela, haleluya. Kulabo mazakhela abakhela empilweni zethu, haleluya. Ngibonga igama lika Jesu. Babezakhela laba amasadusi laba, haleluya, besakhela empilweni yomuntu orongo. Ngibonga igama lika Jesu. Bayakha abantu izindlu, ama-back room bayakha. Kule ndoda lana kwakuthiwa nguRobert R.G. Robert Gabriel, haleluya. Umgabi wathi dilizani idoti yeni le, haleluya. Angiyifuni yalulaza isithunzi sedolobho, haleluya. Alike lidiliza abantu bayala, haleluya. Wasenikeza abantu umsebenzi, wanikeza wathatha umramba Tswinya, ngithi umramba Tswinya. Wathi wathatha i-TLB, lazi TLB? Ya, umbokazi, haleluya. Wathatha wathi ake yediliza, haleluya, ukuthi kwakhiwe kahle kanganani. Abanye babefake ama-tiles, i-roof yama-tiles, mfundisi, kukuhle, haleluya, kodwa kungekho ecebeni le-city council, kunga-approvwanga yini yi-city council, haleluya.
labana abantu babengancenye, babebuya bediliza ukuthi kunani phakathi, haleluya. Babebhidliza nje, haleluya. Yilokhu uNkulunkulu akwenzayo even namanje, haleluya. Angazi ngabantu abanganani abamelana lawe, haleluya. Angazi bakha ngayiphi indlela abakha ngakhona, haleluya. Abanye abantu bayakwazi ukukhuluma uze ungasakwazi ukuthi uyokuthini wena, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Kodwa ukhona umrambathwinya, haleluya. Haleluya. Ozodiliza, haleluya. Konke okungekho eplanini kaNkulunkulu, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Haleluya. Ithi ngiba-advise, ngibayezwa lapha abakhona, haleluya. Lithi indoda uthi ungigamaliyele mfundisi yaba-advise laba bantu ababehlukumeza amasadusi, haleluya. Amasadusi ayehlukumeza uPeter, haleluya. Lathi zwanini madoda, haleluya. Kunamadoda amabili, haleluya. Owokuqala nguThedius, haleluya. Wahlukumeza abantu bakaNkulunkulu, haleluya. Ehamba nexuku lakhe, uNkulunkulu wambulala nexuku lakhe lahlakazeka, haleluya. Kweze yesibili, haleluya, okwakuthiwa nguJuda, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Wenza okufanayo, naye wafa, nabantu ababemlandela banjani bahlakazeka, haleluya. Lalelani lina, uma laba abantu bezakhela lento abayenzayo abazi ukuphumelela, kodwa uma kunguNkulunkulu lisengozini. Libonga igama likaJesu, haleluya. Kunabantu abasengozini, haleluya, ngoba sizanga lani ukuzodlala. Libonga igama likaJesu. Lapho esisuka khona kukhona esizokwakha, haleluya. Uma kulesandla somuntu, haleluya, esifuna ukudiliza, haleluya. Ngibonga igama likaJesu, haleluya, haleluya. Ithi ngiba-advise njengeGamaliyeli, haleluya, owaba-advisayo, haleluya. Alike libayeke laba bantu laba, haleluya. Wesithi awukeke laba bantu laba, haleluya. Ngibonga igama likaJesu. Wena sela mqambi wamanga, uyeke laba bantu laba. Ngibonga igama likaJesu, haleluya, haleluya. Ngibonga igama likaJesu, haleluya. Sinikezwa amandla, haleluya, okusiphula, haleluya, nokutshala, haleluya, okwakha nokunjani, nokubhidliza, haleluya. Lalela iBhayibheli kwenye indawo kuHosea chapter 1 verse 3, I think, haleluya. Likhuluma ngokuthi uNkulunkulu mkhulu ngamandla, haleluya. UnguNkulunkulu olothando, haleluya. Uyaphuza ukwethukuthela, haleluya. Kodwa kusho ukuthi uyathukuthela uNkulunkulu. Anti lithe uyaphuza ukuthukuthela, kodwa uyathukuthela, haleluya. Uma ungangihlukumeza mina, haleluya, mina mhlambe ngingenzeka ukuthi ngihambe endleleni ngixole, haleluya, kodwa umoya oyingcwele kimina asazi ukuthi uyoxola sokutheni sokunini, haleluya. Libonga igama likaJesu. Ikhona indoda yokuthiwa nguSaul, haleluya, eyayihamba izingela amaKristu, haleluya. Libonga igama likaJesu. Iwabulala imelana loKristu, haleluya. Ngelinye ilanga, haleluya, lithi iBhayibheli yayisiye eDamascus, yathi sendleleni isiye eDamascus, haleluya, ihamba nabantu bakhe, haleluya. Isiyokho isiyanjani, isiyazingela amaKristu, haleluya. uNkulunkulu wenza uthi kube kwehlisa i-lightning, angithi kwaba nombane, washaywa ngumbane, bonke lithi iBhayibheli bawela phansi, haleluya. Kodwa kwezwakala ilizwi, haleluya, likhuluma lobani, lo Saul, haleluya. Wathi ungizingelelani, haleluya. Wengazingela uKristu, wayezingela abantu, haleluya. Libonga igama likaJesu. Abantu abazingela uKristu bazingela wena, ngithi, kodwa abazinge wena usaziphileli wena. Ukuphila kwakhe enyameni sokuyikukholwa. Libonga igama likaJesu. Ozingela wena uzingela lo phila kuwa, ngithi. Laba uSaul angakabi ngiphola, ngithi wayeku process yokutshintsha manje, haleluya. Kodwa watshintsha kabuhlungu, haleluya.
kunabantu abazotshintsha ngendlela ebuhlungu. Haleluya. Libonge igama likaJesu. Kuzoba inhlanhla futhi kubethi batshintshe. Haleluya. Abanye bazokufa ngokuma endleleni yethu. Haleluya. Njengoba uIsrayeli, njengoba ibutho likaFaro lama endleleni kaFaro. Haleluya. Bathi bechapha ulwandle olubomvu labo balandela. Haleluya. Kanti sebekwenze uNkulunkulu wabekezela kwaze kwaba right. Haleluya. Lithi iBhayibheli uIsrayeli wathi ephelelisa ukuchapha ulwandle, uNkulunkulu wabevulela amanzi. Haleluya. Bonke labanye ibutho likaFaro lanjani labhubha. Haleluya. Libonge igama likaJesu. Angazi ukuthi ngibani okulandelayo namhlanje. Amen. Libonge igama likaJesu. Omunye ukulandele engungamboni. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu wethu lithi iBhayibheli akozeli. Haleluya. Akalali. Yebo kabasiboni. Haleluya. Asibaboni thina. Haleluya. Kodwa phakathi kimi uyababona. Haleluya. Ngoba kalala kawuzeli. Haleluya. Futhi uyangilonda mina. Libonge igama likaJesu. Akayi kuvuma unyawo lwami lushelele. Libonge igama likaJesu. Sikhonza uNkulunkulu osikhululayo. Haleluya. Uma wakhulula uPeter, namhlanje ukukhulula wena. Libonge igama likaJesu. Konke okungangenanga ngesango, konke ongeke eplanini kaNkulunkulu okusempilweni yakho, uNkulunkulu uyakususa namhlanje. Haleluya. Futhi yazi ukukususa kahle, uzokususa ngendluzula. Libonge igama likaJesu. Haleluya. Haleluya. Ngifuna siphakameni egameni likaJesu. Haleluya. Sinikezwe amandla. Awazi lokhu ukuthi sinikezwe amandla. Haleluya. Hayi unamandla wena. Haleluya. Awuhambi wedwa. Haleluya. Unamandla. Haleluya. Libonge igama likaJesu. Ungabeki ithemba komunye umuntu. Haleluya. Unamandla wena. Libonge igama likaJesu. Haleluya.